Thina sabona ngomthakathi sekukhanya kanti wasekhaya egqize ngesiphandla sembuzi emnyama. Leyo mbuzi ayihlinzwanga yasikwa isiphandla yagqitshwa emgodini yopha futhi ikhala. Bantu abamuyingozi umthakathi wasekhaya ngoba waphindisela induku amadlozi ashaya wena kuqala. Ngiyazi ugogo wenu niyamthanda. Umama wami impela lo muntu uyangizala kodwa ayi lo muntu uyaganga. Nihlukene ngomama kodwa indlela abahamba ngayo bonke iyefana. Babedonsa umoya wokugcina maliqeda kukhala usana. Kunefinda umama libopha lamehlulu ukuliqaqa. Wafaka ubaba umathithibala wengeza ngentando kwambulala. Umama unesandla ekuphukeni kobudoda kwisidoda sikandoda ubhuti omdala. Untombi kayise inyumba yokukhandwa. Yayumama ngiyamesaba ngakho nani mnomexwaya. Mangifa kuqala mhlanje izomngcwaba ningalokothi nimgeze eduze nekhaya. Anomthatha nimbeke phakathi nesiganga. Ningalokothi nimthinte ngezandla anothatha umthanyelo nimchele ngondongwana